Uyagonyuluka ngamanga aba-actayo u-MC Gwajo. Ngubingelele lapho ngamukele Buli emakhaya kwesimanzonzo okuthulela khona iy'ndaba ey'fika ngesikhathi. Nangempela-ke lezi sey'fika ngesikhathi njengoba kudonsela udaba lokuthi u-MC Gwajo uyagonyuluka ngamanga abaqambayo neNyoni TV no2+2. Ngokwa-MC Gwajo kodwa i-VN evele ngoKing Bhaka okuyinyanga iyasho ngempela yena u-MC Gwajo ukuthi cha uyaxolisa ngokwevidiyo abayenzayo no2+2. Uthi yonke lento ababeyenza lapha kwaku-actor ngokungelona iqiniso. Uzokhumbuleka ukuthi kule video le kwakhombisa ukuthi u-MC Gwajo no2+2 babengathi bayaxabana laphayana, kwagcina khona u-MC Gwajo eseletha inkomo. Naleyo nkomo leyo ngokwevidiyo kwakungathi yokuxolisa. Uyasho ngempela ukuthi leyo nkomo kwangeyakhe vele u2+2. So ngokwevidiyo babezama ukudukisa abantu. Uthi uyaxolisa ngempela u-MC Gwajo ngalokho abakwenzayo. Uthi kwakuyi-content kwangelona iqiniso. NgokwaKing Bhaka uyasho ngempela ukuthi lento imphathe kabi ngoba abantu abaningi beboze bengene kulento kade i-scam. Nazi-ke ividiyo lapho khona kudlala khona i-VN yakhe u-MC Gwajo kanti futhi kukhona nezwi la King Bhaka. Mbukele emakhaya ngabe uthini ngale ndaba ngoba abantu abaningi impela besebekholwa lento yokuthwala noma yokuthwalisa ka2+2. Besho ngempela ukuthi thatha lento ayinamngozi ungaphila ngayo. Mbukele emakhaya nathi ividiyo engolandele yona eyaKing Bhaka esho ngempela ukuthi cha lento yamphatha kabi ngempela ukuthi u-MC Gwajo neNyoni TV no2+2 be-act ekubeni bedlala ngabantu. Nazi ividiyo siyabonga. Uma enekhalela ukuthi uGwajo kuphazamiseka umsebenzi kaGwajo we-content ngoba la nimbambe khona usile lamfana uyasho ukuthi hayi vele nawe uyayithi uyabo sketch kodwa ukhalela i-content kaGwajo ukuthi uphila ngayo. Sengithi mina uthini ke ngalomuntu ozoskemwa yile sketch athatha u50,000 wengane ngoba after le sketch ugcine ethi 2+2 abantu abalethe u50,000 athathe u50,000 wengane ayonika u2+2. Uyazibona izingane ezingasabakhokhela ama school fees, imali yomzali ihambe nento oyibonayo ukuthi isketch. Uyabona umzali ethathe imali yokugcina kade athi uzama ukwakha umuzi wezingane ngayo ayoyifaka u2+2 kanti u2+2 yaziwa verse ukuthi uyayidlalela nawe futhi uyabona uyadlala. Uyayibona leyo nto. Ezinye izinto zifuna noma ungenawo unembeza. Uyabona? Ungenawo unembeza kodwa bese at least ube nobuntu. So mina lento engiyenzayo la ngize ngibe nabantu abayizitha zami nabangizondayo kodwa iqiniso limile lithi ngilwe labantu. Into engiyithandile uMC Gwajo uthe besebona bonke labantu bekhuluma including esebona nomgibi wangifonela uMC Gwajo sakhuluma naye waxolisa futhi ngesketch asenza. Ngifuna ukuthi mina uyindoda MC Gwajo ngalento ukuthi in fact ubefuna ukudlula efuna ukudlula ngapha ukuthi mina ngibusy kanti nawe uphuma umhlabe lengane efuna sizokhuluma sihleli ukuthi uyaxolisa futhi uyafisa ngemixolisele kubantu ngokuthi enze lesa sketch esigcine sikhosta abantu. So ngizocela ke ukuthi abantu la bekhona ngoba uMC Gwajo useyazihlisa nami futhi ngeke ngiyidlale yonke iconvo yethu. Ngizoyithinta mhlambe yu30 minutes, mhlambe mina ngizothinta u1 minute wayo. Okusho ukuthi nawe ngizocela approximately 1 minute ukulalela uMC Gwajo echaza ukuthi lesa sketch basiplana kanjani. Uyabona ukuthi nje uMC Gwajo isexolisa uTK Zuma kade lapha. Uyabona? Abantu esebezobuka uTK Zuma sebezothile because abantu bebemthanda futhi bemhlophe because uhlakaniphile uTK Zuma. Uyabona ke uGwajo besexolisa abantu esebezobuka le yankosi yayilapha. Uyabona ke uGwajo besexolisa abantu abazobuka umgibeke manje. Uyabo? Angwabali lamaphara lawa angagezi lawa afisa ukuba izangoma. Uyabo lawa ahluke nawo nasentwaseni angwabali ke lawo. Vela ngithi abantu nabo abasadidekile ekufuna thina sibagayide ngendlela. Angibali yonke. Uyabo? So ngizocela ukuthi njengoba ngizokhulumisa uMC Gwajo uzongipha indlebe umlalele ukuthi uthi isketch basiplana kanjani. And uqwayisa nabantu ukuthi bangafoli kuleya trap because uyabona ukuthi abantu ibaxhophile leyanto. Uzoyizwa into engisho.
Ingangithi mina kwaJoe la ukhona mfethu kumina ukhombisa uba indoda mfethu ukuthi uma uyibona into enje ukuthi ngempela abantu yabadida abanye baze bayidefend bese uyakwazi ukungithinta bese uyakwazi futhi ukuxolisa bese uyakwazi futhi ukuthi uyafuna ngikuxolisele even nakubantu. Kodwa mina ngiyakwazi umuntu ohlakaniphile ifana nomunye umfana wakamakhanya ekuthiwa uMax. Lo yamfana wamakhanya uhlakaniphile amfana. And unesibindi. Yabona uzohlakanipha uphinde ube nesibindi. Ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthanda mina because ngisuke ngazi ukuthi ke lenkunzi yayimento yayo. Bese kuzoba khona omunye ekuthiwa usiyamiyeza lapha TikTok. Hlaniphile yamuntu. And yamuntu bengathi umlelela kahle baningi abantu abangagayideka. Yabo kube khona omunye ekuthiwa udubula ngamgcina izinkathi udubula. Hlaniphile udubula lapha. Kube khona ophakela umthakathi inkunzi leziyana. Yabo so ngithi ake ngibathinte labantu lawo yabo. Bahlukahlukene but baningi laba engibathintayo nje baningi akubona ngisho like ikoti abantu engibathinta baningi mangathiwa ngibabizela labantu ngizolo ngibabiza ngawani labafana bahlakaniphile namantombazane ngomnjalo. So into enje bazibona fast. Uyabona mawubona inkunzi ezifana nabo Dubulo ophakela umthakathi oMax zithuli zisuke zinyanyile ngoba zisuke ziyibona le nto. Kakhulu azothi uMax ubuya be spiritually gifted lamfana. So angaloku ngikhuluma ngisocela ukuthi ngidlaleke le VN le. Umuzi uGwaJoe exolisela. Sengisho ukuthi nawe owungidelelile ngenkathi ngisho lento. Ngiyathemba ukuthi la ukhona mfethu uzoyithola indawo yokuzehlisa mayikhona indlela uphinde futhi uxolise ngoba sesikhuluma ngomuntu owayihlelile lento yescash. 2+2 lapha yana yena wakhipha inkomo nje wayinika oGwaJoe ukuthi ababuyise bebuya nayo. Akusakhulumi mina sekukhuluma uGwaJoe nangu. Awungibekezela kancane nje. Yabo sekukhuluma uMC GwaJoe. I hope ukuthi uzolalela nginyusa ivolume. Sekukhuluma uMC GwaJoe ke la. Angazi noma niyezwa yini uma kuukuthi anizwa kahle ngisangaphinda futhi ngiqhubeke nginidlalele because into ebalekile mina ukudlalela njengoba nje econfirma naye ukuthi kahle vele kwakade kuqhoshwa uyabona. So kubalekile ukuthi ezinye izinto uyabona ke mfethu mangabe sengithi mina ngathini bona ngathini mina bathini bona kunjani makusho uyabona and njengoba uMC GwaJoe ehlambuluka is because ekugcineni naye ulwela ukuthi igama lakhe lingamosheki kuze ukuthi ekugcineni kuze kuqoleka abantu ngento ekade yenziwe yena. Mina ngithi ukhombise ukuba indoda yakho uMC GwaJoe.